what is love? Uyazi mhla ngabhongcula ikhonkwane ngaphuma uyovela lo muntu ukuthi ube mengani. Ithini ke manje into with regards to omdunga maphinde basivashela Obuza kumacebo. On this side, there's money we say. If we start someone who be ngiyahamba. Asekuyimpi manje ka last no first. Kahle uMato walanywa uMasabi. Omunye number 3. Mnandi ukulalela ezinye izinto. Ayashaya isithini asipheli futhi akuxola. Ikhona nje lapha kaMseleko nje ngephutha. Ngathi decision wrong ukuthi ngibuyelane noMseleko. Yo, ingane yozalwa manje lapha kaMseleko ingenziwa i-paternity test. Lo mntwana is the same girl behlangana naye ekhulelwe nje. Ngokwazi kwami uMakhumalo wayenengane engasiyona eyababa uMseleko. Uyangilahla ungilahla number 5 and then come to me and say awukazongilahle. Mthombeni, continue with into yenzayo nomkakho. Just nje ungangifaki mina. Ngiyafuna ukubonga ukuthi awungishiyanga. Ngicela aphume lapho because I can see ukuthi ngizogcina sengidineka. Yini ekufanele ngiyilungise? uzongiboshela isikhathi ke. Abone nene. Hayi.